Siyabingelela kuphinda lapha ekufikelela khona le video makube kuhle makube mhlophe makhanye kweyihlabathi zolwandle. Siyacamagusha kwabacamagushayo, siyathokoza kwabathokoza makube kuhle makube mhlophe. Ngiyathokoza ke ukunethulela namhlanje bathi iMadagascar emavame ukwenza kakhulu kube into nje yokuhlobisa, kube into nje yokubukisa yokwenza igceke libe lihle, ibala libukeke. Kodwa umuthi ola uyamangalisa ngohlobo oluyisimanga. La mangaphane kuwukuthi umuntu ophethwe onenkinga ye-prostate enlargement, isifo lesishaya kakhulu amadoda amaningi aze acabanga ukuthi mhlambe athakathiwe noma avaliwe. No, usuke ungavaliwe, usuke ungathakathiwe, kusuke kune-prostate enlargement. Into ke eyenza ukuthi ikwazi ukuthi ihlise, ikwazi ukuthi ilentuzana even umchamo wakho udlule kahle, even nenduku yakho ikwazi ukuthi ivuke kahle, ukwazi ukuthi kusebenze yonke into, amapayipi ahambisa izinto la kufanele ziye khona asebenze ngendlela, iyona le nduku. Into eyenzayo ke la kuyona ufike uyisiphule, uthathe izimbali, uthathe imbali zakhona, it's either uyazibilisa noma uzithatha uzifaka kwijini. Mawuzifake kwijini uzobe seke ulokwane unatha isivalo ezi-2, ivalo ezi-2 ekseni, ivalo ezi-2 ntambama, ivalo ezi-2 ekseni, ivalo ezi-2 ntambama, izokwazi ukuthi kulekelele ukwile ngendlela e-right leso sifo leso ekuthiwa i-prostate enlargement sikwazi ukuthi siphele kuwena, ukwazi ukuthi uphile impilo ephilile, ngoba inhloso nqanga ukuthi abantu mabaphile baphumelele. Sisekhona ke emhlabeni waseswazini kubantu abafisa ukusibona makukhanye makube mhlophe. Inamba esitholakala kuyona +27 83 9471 856 +27 83 9471 856. Iyona namba leyo esebenzayo ke. Makube kuhle ke makube mhlophe makukhanye kweyihlabathi zolwandle. Asiphileni, masilaphekeni, masiphumeleleni, izinto mazenzeke, makube kuhle. Siyacamagusha, siyabonga.